inkinga esinazo akuzona ezethu nje zinomthelela. Ngamzukwane sengibhala incwadi abanye benisebe ngamaxhegu nezalukazi niyofunda wayesho lokhu ngalela langa ngoba ngiyazi ukuthi konakelephi, ngiyazi ukuthi ibapha abathakathi abaphehla amanzi. Kuba ngcono kuma ephehlwa abathakathi bakude, uma bekhehlwa abozalo awalapheki kalula ngoba azazi insila, bazi namangcwabo ukuthi ungcwatshwe bani la. Kodwa ngiyabazi nokuthi bathaka mapha amakhubalo, ngiyabazi, angikhathali mina ukuba ngaba uhlanya nje ngahlanyisa iSouth Africa ngoba ngasho izinto ezinganithusaniwe phansi. Ubona ngingenandaba nje noma abantu bangathini ngoba ngiyazi ukuthi kusho ukuthini, kusukaphi kuyaphi. Ngajoyina umzabalazo kudala, amatshe sancinzwa ngozipho, ngangingenzi nje iphutha futhi ngiyoba njalo nje.